Manzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Sanibonani Mzansi, njengoba nibona nje ngilale kunjena. I-safety yami nabantu abami is compromised. I lay awake ngizibuza ukuthi kungenzakalani ebusuku because anyone can just step into my room enze the way afuna ngakhona. Ngidinga usizo Mzansi, ngidinga usizo lwenu nombani ongasiza ngosizo lomthetho. Namanje i-supply yethu electricity has been cut off by this guy. Asikhona ukurecharge, sisebenzisa i-prepaid. We need to be connected to the outside world. Ama-resources nje awekho, usizo lomthetho siyaludinga, sidinga ukudla. I'm a single mom, ngibamba abantwana ngamazinyo. Ah, kunzima. Angizuphuma kuleli room ngoba into azama ukuyenza uTevin Mashila i-constructive eviction, angizukumvumela. Kumele aye enkantolo, alandele iprocess yakhona, nami ngithola i-chance yokuyozikhulumela nenkantolo, ngichaze udaba lwami nalendlu. Ngiyanicela Mzansi, ngicela ningisize. Uhulumeni, ama-political parties wonke, noma ngabe ubani, ama-individual, noma ngabe ubani ongasiza, ngicela nisisize nabantwana. Kunzima. Sengile artist ke elingasaqasheki, angazi ukuthi why ngingawatholi amagigi. Bayazi abayiphethe i-industry ukuthi why angina income. Kunzima, noma ngithi ngiyazama ukuhlanganisa, angazi, akuhlanganiseki. uTevin wangena lana, bakhipha izinto zami, all my beads and all the materials engizisebenzisayo to make jewelry nama-crafts, za end up zisedustbinini. Pick it up, ngabona kamuva ukuthi lezi zinto zami zonke zilahliwe. Bafowethu, kuningi, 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 kuningi. Mina nabantu abami siyavictimizwa la, siharasswe on a daily. I-SAPS ayenzi lutho. I've been to i-Booysens Magistrate Court, abakangenzeli lutho. Angisazi ngenze. Izolo kube worse. I-security company engiyibhadalayo, ngithe mangiyibiza ukuthi izongivikela kungademolishwa ubondwa lwekamero lami ngiyiphakathi, yasayida nalo muntu ngoba usheshe wakhipha amaphepha ukuthi indlu uyithengile. They were not willing to entertain or ukuzwa ukuthi le ndlu is under i-dispute, kusaliwa. No, unele wakhipha amaphepha, ngathi ngikhipha awami, awami kwathiwa semadala awa-2015. Kwasayidwa nalo muntu, kwathiwa akaqhubeke enze lento ayenzile. Ngihleli la ney'ngane zami, ngicela ningisizeni Mzansi. Ngiyabonga.